Buka lo hlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele namhlanje ohlelweni silungisa umjolo. Sine episode ehlukile ke namhlanje. Uyazi mengabe ithe ukuhluka kancane episode yethu suke sinobaba uFele Mtweni kuyena suke sikhuluma naye. Sazi kabanzi ngama products akhe nanokuthi usebenza kanjani eindaweni eziningi ezihlukahlukene. Mina ngikudlala matifane and I am the next big thing in Kheze 10. Ukhona la eceleni kwami ukuthi sizokhuluma naye. But before nje shonele nale Yakadla but before nje shonele nale amakhosi ajabulile. Hayi. Ujabula kola mthuthu. Hamba. Hayi kuhle mntaka hamba kanjani? Kwangathi injabulo yami ayikuphathi kahle. Ngeze ngiphathi kahle into lekhiza nje bafowethu ngeke. Isho nganqunywa amasende ngeke ngisupport ikhiza abantu bahambe nawo amasende. Bahambe nawo enjani ubeqeda kwenza izimanga awujabulanga senze izimanga mina ithi mengiyazi yenze izimanga nansi kanjani so besiqukula zolo lokho shebe kuyaphileka kodwa hayi kuhle mntaka bahamba kanjani I know siyajabula kakhulu ukuthi uphinde wabuya wazoba nathi la ohlelweni sizobheka nje indaba ezithinta ubaba uFele Mtweni siyazi ukuthi mabe ufikele ekhaya ukhuluma ngezifo eziningi ozelaphayo ama products amaningi onawo but namhlanje size la ngoba siyabona ukuthi abantu abaningi banako ukuthi bakhale ngendlwabo abanye banokukhala ngokuthi bayayishaya but abasathandi abanye banokuthi yabalawula iyamthuma nje umuntu athi matifana hambe uyongishaya no ayilalela ahambe uyokwenza leyo asibheke ke manje mhlambe ubungozi nje bayindlwabo ngibingelele kubabukeli bohlelo nakubathandi bohlelo umthokozisi lo kwaGumede waziwa ngoFele Mtweni umfana oyinhlanganisela yomZulu nempondo umfana wakhona le Hadinhle bafowethu ngibiziwe la ngabizelwa ukuthi ake ngizonicacisela ikakhulukazi emngozini bendlwabe bafowethu indlwabe isifo kwabanye kasilapheki kwabanye siyalapheka isizathu ukuthi singalapheki ngoba abantu abathi bayasilapha abanye babo banamanga bafowethu indlwabe iyingozi kakhulu endlwabeni kuyenzeka uthola ukuthi ushaya indlwabe akuwena oshaya indlwabe ushaya indlwabe ngoba kuwumuntu osuke kufaka isichitho ke kubantu siba indlela eziningi indlwabe iyodwa nje isidina isichitho indaba ibe isidina besichitho ngoba lo muntu okwenza ukuthi ushaya indlwabe noma lo moya noma lesilwane esikwenza ukuthi ushaya indlwabe sisuke kuwe mawumuntu wesilisa siyintombazane sisuke sinesikhwele singafuni ukuthi kusondele amanye amantombazane ingako uya kuyithole usunesicwaco mangabe uyintombazane uyithola sothenga onodoli lapha abamapipi ahlukeneke ngosize ke uwofuka uyikhethele lapha na lo nodoli akekho umuntu oshaya indlwabe ophila saka ekhanda and akekho umuntu owesifazane oyikopayo noma ingahlobo luni lwethoyizi noma ingahlobo luni lomunwe ophila saka ekhanda lo muntu mhlawumbe usuke u70% wakhe uright u30% ungekho right so indaba ingoba usuke eseshadiswe nomoya othile yebo kuba kanjalo mntaba indlwabu ke le njengoba usho ukuthi inomoya inohlobo oluthile mhlambe ngenzeka ukuthi ihlukahlukene ukuthi ihlukene kanjani noma indlwabu ayi indlwabe ihlukene kukhona indlwabe oyishaya ngoba isigubhu uJojo lo thola ama spams usuke usumningi noma usuke usugcwele sekufanele ukuthi ukapake emvelo ke le into efanayo nokuthi mawungayishaya indlwabe uzoshawa izibuko uvakashele ugogo kusumanzi mawumuntu wesilisa so uma ngabe uyishaya usuke waphungula leyo ndlwabe ke leyo imvelo noma lonto leyo enye yezinto eziyimvelo kube sekuba khona ke ugogo ongeyena ugogo osuke ugogo ngoba ezoqeda inzalo kuwe so uthola ukuthi ekuyishayeni kwakho nanoma ngabe luphi uhlobo lomuntu wesifazana noma kuthiwa unembewe engakanani akamithi ngoba ama spams wakho asuke engasenawo amandla yenye izinto engayisho ukuthi kusafanele ngibafundise abantu besilisa ukuthi mawubhebhe iqanda ulishaya kanjani ngoba banalo ulwazi lokuthi iqanda lishayeka kanjani singekho ke endabeni yeqanda sisendabeni yendlwabe mhlambe ngelinye ilanga noma mhlambe khona ekukhulumeni kwethu uzongibuza ukuthi iqanda kuze lishaye kanjani ebese siqhubeka mhlambe ke nendaba yendlwabe kodwa indlwabe iyasakha isidina iyasakha isicwacwa indlwabe iyibhadi noma indlwabe umoya omubi engingafiseli ngisho ingane engizalayo ngisho isitha sezitha zama ngisifiseli ukuthi singene lo moya okushaya indlwabe
ngiyezwa ukuthi noma singagxilile kakhulu la eqandeni Yeah. but kunama messages mhlawumbe anako ukungena abantu bebuza ngeindaba zokuthi sebekwenze konke ukuthi bazama ukushaya iqanda but ababathola abantwana inkinga akasazi ukuthi ke kusimo esikanjalo mhlawumbe ubaba ofela emntwini uyakwazi ukulekelela abantu ukuthi bakwazi ukushaya kahle iqanda bakwazi ukuba nabantwana. Wamuhle lo mbuzo bafowethu angiqale kancane ngala ngemuva ngithi ngibatshena ngibe ngibafundisa at the same time madoda hlehlisa phela izingane eduze kwama TV ingane ifunana eduze kwe TV ngoba ilanguage uyayizwa mase kuthiwe fela emntwini uyazi ayihlehle ingane bafowethu iqanda ukuzulishaye mawumuntu wesilisa imbobo yomuntu wesifazane iUV iuphawu leCase ingako iCase isupportwa abantu abampofu isupportwa abantu besifazane iningi labo banjani kuyathukela ngithola umuntu wePirate eyelo so angigadli okay uma usuke ushaya iqanda noma uma ngabe ufuna ukushaya iqanda noma mawufuna ukuba nolunye ulwazi mhlawumbe lo extra lokushaya iqanda yabo mawuthatha ibhakede lamanzi u10 liter ukugcwalisa amanzi uma ngaba ufaka into phakathi kulo 10 liter namanzi kwenzakalana ngithi akapaka amanzi ayaphuma ebese kusala leyo nto phakathi so uma ngabe usiphipha usukulifaka lonke endunini umuntu wesifazane ngesikhathi usuchama kwenzakalani mawufika ulifaka lonke masperms uma ngabe ephuma uma ngabe usukuchama ayaphuma aphumele ngaphandle shuthi wenze njani lapho ulishaya iqanda uyageja lapho kodwa uma ngabe usuke ufuna ukushaya iqanda ipipu yalunguzisa ikhinqa noma kufika lento ethi lifake lo ungalifaki ngesikhathi olulunguzisa kuba lula ukuthi ayiphumele yona ngesikhathi isuke likhafula imfezi ikhafula iyela yona emaqandeni ifikisha iqanda sekubalula ukuthi kuhlale ingane emntwini noma ngathiwa kawuyanga kumuntu uyofuna amakhambi kodwa mangabe wenza kanjalo kulula ukuthi umithise ngibese ngingena la kuleyo ikhulumileke ekhaya amakhambi okukhulelisa akhona noma amakhambi ukuthi kube khona izingane akhona izingane futhi ezizalwe ekhaya akuyona lethi mayikhala kuyingane yembiza ikhala igibele esihlahleni cha ayigibele esihlahleni ingane nje enhle njengoba ungibona nami ngimuhle ingane ezisulekile ingane eright futhi ingane ethe ukuhlakanipha mbijana so engiyake empendulweni yakho ke ethi ekhaya sinawo amakhambi okutholisa abantwana futhi nginabo ofakazi abalashwe ekhaya ngokuthola abantwana abalashwe ekhaya ngokuvulela amapipi abalashwe ekhaya ngayo yonke into nala kulo sikhuluma ngayo njengamanje nginabo abantu abawufakazi nesingabafonela nje just ukubuza nje mhlawumbe ababili abathathu noma oyedwa ngokuncane besikhathi siba naso hlelweni esingamfonela nje simbuze ukuthi akanazo iningane owakanawo enamawele futhi singafoneli lo noqhwasha onengane eyodwa cha sifonele oyedwa mhlawumbe onamawele ngoba phela babakhona ababongayo ababuya ekhaya bezobonga abanye babuya nezimbuzi abanye babuya nento eziningi ehlukahlukene ukuzobonga ukuthi cha ukuthi bengicelile sesengitholile sinabe singabafonela noma sinaye esingamfonela kukuwena ukuthi wena ufuna sifonele onoqhwasha noma abanezingane eziningi kukuwena I know noma uyimobi mongena inkinga unganginika inamba yakhe mina ngimfonele ubani yawudlalisa ngifuna labantu ababukayo babone ukuthi lento ishoyo ikhona futhi bakhona ofaka angithi usekhona ofaka ngezizulu ungangilahli angithi kushoyo ukuthi bakhona ofakazi akidothe ifoni ngibheke mhlambe oyedwa esingamthinta okay asingathinti kulabo abala eThekwini mhlamba ke sifune ebantwini abakude koMaritzburg kuMpumalanga koNewcastle kopkopkop angifuni umuntu oleThekwini kuzobe ngathi mhlambe abantu ababangani bami mina ngisebenzi kanjalo ngisona ngisho nanescam shembe ngayini nje nyazi lwezulu ukuhlaza abantwini ukuthi leli Nazareth nangu engizomthinta okay ngicela uyithathe inamba yakhe na okay uthi ngimthinte uneyingane lo ayilo unamawele phela uma ubafuna bebaningi cha ngisho ukuthi unamawele awathola lekhaya ya lo wayithola isandla sami lesi into esibanga nayo yonke ingane wayiqhambela yena igama ingane zasekhaya iqanjwa yimini igama sound check right okay Molo bhuti kunjani
Ngiyaphila, ukhuluma noLungelo Nzimande, ngila eMpumalanga. Yebo futhi Uyaphila kodwa baba? ngiyathokoza baba njani? Hayi, siphila kakhulu mfethu. Yeah. Ngingene ku-Facebook la, nginenkinga kahle kahle yokungabatholi kahle abantwana. Ngingumuntu wesilisa nje osekhulile impela ngoba ngina 34 kulo nyaka. Ngingena la ku-Facebook, ngiya-check-a abantu, ngiyabona engazuthi kuthiwa nawe ubunenkinga kanjalo. Yebo, angabhekana impela nenkinga enjalo. Ngake sekuyi-history kodwa angabhekana nenkinga enjalo. Wasizakalaphi mntakababa ngoba phela manje angithandi mfethu umama uyaya kodokotela yonke into i-right, ngibhizi ngilo ngithi ngishaya iqanda kwenzeki, mhlampe abantu besiZulu mfethu ibona abangangilekelela manje. Ya mfethu ukuthi abantu bephela kwesikhathi samanje sekuyenzima ukuthi ukholelwe noma ukuthemba umuntu omelaphi, kodwa mina khona umuntu mfethu nami engezwa ngaye. Nami ngaya ngidawutha phela ngimngabazi. Yeah. Kodwa-ke wangithuba wrong lokuhlangana nomngabazi. So mengabe umngabaza wathola iy'ngane noma unayo ingane njengamanje noma umama ukhulelwe? I-history yami ithi bengade nginayo ingane endala, emva kwalokho-ke ngathi ngiyayifuna ingane yangangayithola. Ngahamba mfethu, hhayi ngaze ngamfishane ngizama manje ukubona ukuthi mhlawumbe khona amapayipi avalekile noma kwenzekani kumina. Kwasho le ngane le ngiyitholile yakhula yaze yaba no-13 years, 15 years, namhlanje yabo isino-19 years manje. Yabo kodwa ngase ngibona kufanele ngabe siziyalana le ngane, hhayi lutho. Ngaze ngabona omunye umfowethu ekuthiwa ubaba uGumede oseThekwini. Nakhona ngimbona kulo mfuthu osedumile manje lo kuthiwa uTexa lo usabe kwezokuxhumana. Okay. Ngambona kuyena naye ngambuza kahle webaba, lo baba nawe uyasebenza njengoba sesisikemu kangaka, sesisikemu seziningi kangaka. Wathi akafuni ukumrecommenda kodwa-ke ngisebenzisa into yakhe noma iyiphi-ke ngibona ukuthi ngizokwazi ukusizakala. Hayi ngathi ngithi ake ngoba iy'namba zakho oyifakile wayifake i-pamphlet yakhe. Base ngivele bashayela ngathola ukuthi bakhona ngaseThekwini e-workshop. Ngathi hayi no, ngiyayazi i-workshop iseduzane ngizovele ngiye khona. Ngahle ngiqonga isipili bathi ngangabazi athi ngihambe nawe umama noma ngihambe ngedwa. Ngathi awuthi ngiqale ngihambe ngedwa qala ngibona ngabe hayi awuthi ngithathe umama ubone uzobona phela ukuthi mhlawumbe sisezakalile. Ngahamba naye-ke lo wesifazane masifike lapha e-workshop. Awunazi lezi iy'nsiza naye namakhamba akubagumede wabekile naney'nsiza, cha iy'nsiza zangiphatha kahle. Ngiyebukelana impela nje kamnandi kahle. Ala phansi nazo chazela impela that hayi mfowethu ngusibani ngumlamuli mina wambaza isibongo. Hawu ngiyawusiza ngani baba, engathi ngiyichaza indaba lami yabo. Mfowethu lana nginenkinga la. Sengimzamile umama sefana nokuthi manje sekubhodla lona manje-ke asakhiphi lutho futhi makuphela. Kuyasebenza lona kodwa sekufanele ngikhiphe abantwana phela, ayakwenzeki lutho. Bathi hayi ubala lona. Bathi nazi imbiza ebanginikeza zona, imbiza yokuhlukuzane yokuvula amapayipi yokuthi kwakheke kwakho kwenzeka abantwana. Iyambiza engayithatha ngizothi iyabakha abantwana. Okay. Kodwa ivula amapayipi ngoba phela uma ukhonze ukuba ama-nucleus u-1, 2, 3 ithi ukubulalula mbijana yona, kodwa-ke iyahamba phela yona kodwa ayikwenzi lokho, kukhona okwenza lokho. Ngapho ngithatha yona le mbiza le engangizoyibuza lapha, ngingathatha amabhodlela amabili amase ngathatha ngewala phela ngenzela ukuthi ngisizakale impela kule nto engiyifunayo. Ngathatha amabhodlela amabili wakhokha yena umama aswathi ikhadi impela lapha. Kwasemva kwalokho ngathi ngithatha nenye le Ugobe Ifebe. Ngathola phela mama angikubizwe ngokuthi Ifebe, sengenzela ukuthi ngithathe kube khona engicosha ukuyithatha, ngathatha ngithatha amabhodlela amabili kuphela, abe khona nokunye engikuthathayo. Hayi ukuthatha noGobe Ifebe, hayi-ke
ngahamba-ke ngawenza uprofession ngendlela engiwenza ngayo phela ngendlela engiyalelwe ngayo sengiwenza ngasese ekhoneni ngithola umama angaza acwaninga into zamadoda kakhulu kanti kodwa le mbiza ngangiyiphuza phambi kwakhe ngifuna abuya ngikhumbula hayi bo wemthiya sesiqeda ukudla ntambama ngazivuka ngayo sisale ngayo angivuka ngayo ngizale ngayo ikhuluma ntambama ngisebenzini wow emva kwalokho mfethu angifundi ukuqamba amanga awuthambe kwaphela inyanga eyodwa wathi umama hayi sekhulele kodwa akazizwa kahle kodwa akazizwa kahle ngathi kodwa akazizwa kahle athi hawu laba balula be-workshop udume ngekafele emntwini manje bangabhokisi udume ngekafele emntwini ebhalisi lapho kwe-workshop ukuthi uyatholakala nasenkundleni zokuxhumana abafundi banesineke sazo hawu kodwa sekhulele awu ukhulele awu ake sambe siyochecka ngafubholiseka phela nami dayibo ngenzekani kube phela seyiselise nethi kodwa ayisekhulele sahamba sayochecka lapha hawu kwathi hayi phakathi impela ugoalkeeper uphambane nazo walikhala ngala emva kwakho no mfowethu bengifuna nje ukuchecka kahle kahle la ukhuluma noMatifana lo wethula uhlelo la ku-YouTube nginaye ufele emntwini njengamanje ubeqeda ukusho ukuthi abantu uyabalekelele ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene inamba yakho nje ngiyithatha kuyena sengithi angizwe sithi ukumhleba cause manje ngifuna ukuthola ubufakazi khona bezothi nalabantu ababukayo la babone ukuthi into ekhona lesikhuluma ngayo kungabe ngazi ukuthi mhlambe uyakhuluma nje ngoba nakhona ngiyamzuma ubengalindela ukuthi ngizovele ngithi akayilethe ngempela inamba umntakababa lapho nje yabo kulowo muzi loyo wakhuluma nethi baba ngikhuluma nje namhlanje amawele lawo engawashaya unamawele waqhasha amawele ngingasakholelwa ukuthi kuzoqhasha umuntu mina ngicampeni umuntu oyi-1 phela yabo njengenhlala yenza ukuthi mase ukhulela awu vele ingane yona hawu dokotela methi hayi kubili so mengabe wabona amawele njengamanje ekhona wawaqamba wena noma aqanjwe akhona kafele emntwini phela kufanele ngizwe naleyo ndaba leyo ngabe uyabona ngendlela yokumangala nendlela yokuthuka nendlela yokujabula kodwa kuthiwa sakujabula udokotela wathi ingane ubani ngoba kufanele bakhiphe isitifiketi bavele kwesigaba lethi ungcebo nongcebo kwavele bahlala umakhamba kwakufana intombazane ijet ehlukene wow ungcebo nobani ungcebo nongcebo hayi no baba ngiyabonga kakhulu nginaye la ubaba ngase ngibuya-ke kuyeni babufile emntwini ngabuya ngenza kulapho ngangamfice workshop ngalo langa ngithi indoda imatasa ngasifice impizwa zakhe lapha ngathi ngiyitshe madoda nayo indaba la kodwa ngizomtshela nawe ubaba la ucingweni lakhe ngamtshela hayi bafowethu yakhala iy'nsizwa nje zonke ngayi-recommend ukuthi ngaxhumana naleya ndoda hayi no leyo baba ugomet gayo uyasiza kodwa ngifuna uqamba ma hayi no uqedile mntakababa bengifuna ukuthola lokho nje kuphela ayikho into eningade ngiyifuna kuwena bengangibambi ngani ningibone face to face nginitshelele indaba ngimtshelele indaba ningibone ube ngiphethe ipile ku-induku ngabe nje ngigiya phambi kwakhe ngoba imisebenzi yakhe izindoda kuloya muntu lo hayi sizokubiza baba noma inini sizokubiza asize nazo iy'ngane semarisburg njengamanje hayi no sizokubiza kakhulu baba siyabonga kakhulu ngesikhathi sakhe angiphakamisa izandla ngayena uqabasha amen siyabonga kakhulu haleluya hayi noma ngikuzumile kodwa ngcono ngcono uyabona iPirates inzima yawashaya u2 elandelana kanye hayi kwakuphoqa bese hlale kakhulu hayi bese hlale kakhulu yabona nanokuthi umuntu ma esehambe kakhulu ehambe efuna engatholi la athola khona naye akakholo so kwaba ikona ukuthi mina ngangazi ukuthi uzothola nanokuthi abantu abaningi banayo lenkolelo ukuthi umuntu umbuke ebusweni noma umcabangele ukuthi lo ayiloku akakwenzi mina ke ekhaya nanoma ngabe yini engithi ngiyayenza noma ungangibuka noma ungicabangele kanjani ngiyayenza nanamhlanje ngisaphinda ngomunye wabalaphi bendabuko abangagadwa abangasoze futhi bagadwa ngokwesizathu ukuthi iqiniso kumuntu ngiyalenza ingakho mina ngiya kuba abantu abanye beze kumina njena manje nje mangakho ama-calls asengenile abantu abangifuna ekhaya ngihambisa isipho engisipiwe abanye ababongayo egoli naselapha enqoleni emotweni ngihambisa sona
emakhaya ufuna abanye abasekhaya balethe izipho futhi so uyabo manje ngumuntu ogcina ngingasalaphi sengibongwa sengiyabonga manje futhi sengiyavuna engangade ngikutshalele engingakusho ke babafowethu ingane ekhaya ziyatholakala engingakusho abafowethu abagade bangahambe bexhawula bedla bekhuluma bethemba nanoma ngabe ubani ikakhulukazi othandweni nasemjolweni even amashito ofika kuwo kubuka mfana mawufika wena intombazane washintsha ukhipha la waphethe esikhwameni undlale wona ngoba akubona bonke abafana abathandwa amantombazane ngoba bebathanda abanye babathandela izinto abanazo kunomfana nje umbona nawe ngakini lo ngaza aqonje kodwa ngoba unemali uyaqonda so itopic yethu ke namhlanje bekadithi indlwabe ikhona yini ikhona indlwabe imoya yendlwabe mibi ubuthakathi endlwabeni buningi esibili wangibuza ukuthi abantwana bakhona yini yebo bakhona okugcina ke bafowethu mina ngumthokozisi wakwaGumede oDumenge likaFele Emntwini ngilaphela ekhaya kwaMashu ngilaphela eworkshop edrobheni ebese emakhaya eHarding kwakhiwa isibhedlela la nizothi manifika khona nisuka kude nilale kuphele lo 3 days 5 days 10 days mase uzizwa ukuthi usuyaphila so right ubade uzokulashwa bese ubuyele emuva ngoDisemba matifana ngizocela nawo bekhona siyozivula isibhedlela nabo bonke sizobamema nje noma mani ngivumela siyolwenza uhlelo sibamema abantu beze ekhaya behambe beyolashwa kuyothi kuvulwa namhlanje futhi kuyalashwa mhlambe futhi kuyobe kumahala ushembe mayithandile noma ithonga lami uma ngabe lithandile angithi inkosi kayithela umusa unyazi kalithela umusa mina ngokwami okwanamhlanje sengiqedile sengasala kuwena makusakhona ufuna ukukubuza I know ngicathi sikhavile konke kade kumele sikwenze namhlanje ubuzwile ufakazi uzwile ukuthi indlwabu ingozi yeke lonto leyo yekela nje indlwabu ke manje uzwile ubungozi bayo ubonile futhi nanokuthi iyalimaza somewhere somehow so ngokuthi ufuna ukuxhumana nobaba uFele Emntwini ama details akhe siwafaka la ngezasi mengabubukela le episode le noma lolu hlelo uzokwazi ukuthi uwathole umlandele umfonele mhlambe ngelinye ilanga kuyobe kunguwe ofika nobufakazi bakho bokuthi yazi ngambona lo baba kumatifana then mase ngambiza wangisiza ngokuthi nokuthi uyabo kubongwa izingane kubongwa imizi kubongwa izinto eziningi abanye babonga ukuthi amatetolozi abayavuka manje abanye umbuzo mhlambe ngingakubuza wona manje cause ngikubuza lo mbuzo cause ngiye ngayithola icall izolo ebuza wona ubaba uFele Emntwini uyalivusa netotolozi I mean uyalikhulisa netotolozi ayi sebengihluphe kakhulu bafowethu ipipi alikhuliswa nama ngilikhulisi mina bengikwenza ngakuyeka ukulula ngiliyekiswe yini abantu bafowethu ngakhe abahlala namaphepha abo awukutshela intombi yakho ayihambi yonciphisa imbobo kungabuwo ukhulisa wena uzulukhulisela inenkinga yani ngoba lo umqala imbobo ivalekile yavuleka njoba isingako ivulo uwena unohlangana abantu besifazane ikakhulukazi laba abanganganathi kushonezana abanciphisa izimbobo zingaphezulu kwethu zingaphezulu kokwenza angihlambalazi angisho kabi akulicala lethu ukuthi nina imbobo ezinkulu icala lenu ekufanele niclean nilungise okwethu amaphipha ethu sazala nawe ngaka awakazi abe nenkinga inini enenkinga nciphisana izimbobo zingaphezulu kokwenza uma ngabe ipipi usilikhulisile ama-muscle noma ama-tissue lawa lifter ipipi ukuthi liphakame lawo mamasela awukwazi ukuwakhulisa liba isibhombolozi nje esikhulile esibheke phansi maso no 50 60 years uma ngabe usumdala ucansi uthanda kakhulu isizovuka manje ikhombe phansi aphinda akutshele yena umuntu wesifazana ukuthi liwubanana manje nje ayokutshela liwubanana ngoba bathi ukhulisela yena sekukusiza apha kusakusiza indawo usuyamlimaza kubeni uthi asingabathinti okubi nokuhle kumele sikusho kubo bodadewethu nesihle nciphisana zingaphezulu kwethu imbobo zenu akuthine sazenza zaba ngako hayi kabi ushemba kabe nani unyaza lube nani alunibuke lolunithande nelinye ilanga nani nibuye nizobonga uFele Emntwini lo inamba zethu siyatholakala kuzona so ushemba kathela umusa unyaza lonibuke lunithande ngiyabonga nakulabo ababonga abafowethu imphumela ngiyayibona nami futhi okuhle ngiyabonga I know siyabonga kakhulu kubaba uFele Emntwini kade nathi namhlanje sikhuluma ke indaba ethinta indlwabu ukuzala kanjalo ke nanokuthi itotolozi alikhuliswa bafethu size wakho lo wawuphiwa uNkulunkulu une reason size doesn't matter basho njalo abanye iperformance ebalekile so okunye nokunye
cause niyawakhulisa amatotolozi abe ney'nkinga emva kwalokho. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho Mjolo Show. Ama-numbers kaFele Mtweni nanokuthi utholakala kanjani siwabhala la ngezansi. Sibonga kakhulu ukubukela kwakho.